This slight distress of the passing hour is ever more and more abundantly preparing and It's producing. preparing and producing. Yakulungiselela So futhi it means iyakhiqiza. God uses those afflictions Kusho ukuthi uNkulunkulu usebenzisa as a lezi way of zinkinga preparing you to produce you. njengendlela yokulungiselela To carry ukuthi such a ukhicite, spirit. ukuthi uphathe loyo That moya. along the way ungasabi lutho na uhamba noNkulunkulu. Because uNkulunkulu vela ngendlela ezisusayo. Angavela ngesimo kanti uye. Angavela ngerejection. Bakuzonde ekhayini kanti uyohlangana naye. Now Joseph has a dream. Joseph unephupho. Uzibona hleli on the throne. Uyaphuma. The first thing eyenzekayo abafowakhe bamthengisa. Wenzani? Uzithola emgodini. Haw. Vele sengithengisiwe manje papa in a foreign land. There's no way la uJoseph lithi iBhayibheli wathuka khona. Kuthi ngifunani la. He still continued to say I had a dream. Ukuthi ngibe nephupho. I had a dream. Ngibe nephupho. So I trust on what I saw. Ngithembela kuloko engikubonile. That's why God can show you a beautiful dream. Ngingakho uNkulunkulu But angakhombisa if you iphupho lack elihle. courage, Kodwa uma you are not unganasipho. going to reach the fulfillment of the dream. Angeke uze ufike Because esiphelweni liyeza sephupho mara lakho. sowuthukiwe. Mina ngizibona ngishumayela. Mina bese uNkulunkulu lethi separation ekhaya. Bese kudabuka ini inyama the outward. Lento Ngaphandle. oyikhalela ipeni lishaya enyameni. Yo. Bang reject ekhaya. Kanti uNkulunkulu uyahlephula manje. Prepare for the journey. Lungiselela uhambo. Let's go. Sometimes when you preach these things, yazi ukhona ukubona amafilimu, ukhona ukubona ukuthi nango lo imbambile. Let's go. Ukhona ukubona ukuthi nayo imbambile. Meaning you don't believe in what God has shown you. Already so une doubt. Already so une doubt. Let's go. Preparing and producing Preparing and producing Lungiselela futhi ekhicise. and achieving for us and achieving for us, not for God. It achieves for us. Zuzela thina. and achieving for us an everlasting weight of glory. An everlasting weight of glory. In So there's no Azulu any other weight that comes upon you. Ayikho You umuntu already ozayo. carry the weight of glory. So vele uphethe So when you umthwalo enter wethu. sufferings, there's the weight Ma of ungena glory. enhluphekweni, You're not sekuvele afraid of kunomthwalo sufferings. You're not wenkazimulo. afraid of Awusabi rejection. inhlupheko There's a weight of glory esaphulaza. on me. Sekuvele kunomthwalo So no wenkazimulo. matter what I face, Noma it's ngabe yini momentary. engibhekane nayo kwesikhashana It's komzuzwana. momentary. I rely on the weight of glory. Nginqika kulo mthwalo What God wenkazimulo. has produced in me. Lokhu uNkulunkulu esekavela kusalile phakathi kwami. Ngizodlula la. Ngizodlula. Angeke ngife, ngizodlula. Hayi wena lento ngizodlula. Watch, bukela. Bheka. Bukela mzalwane. Phuza itiya wena. Ungazami noku-advise thula. Go to that level where Yeah, kulelo you're zinga. able to say, hey, thula. Ungasangifoneli, thula. Bukela the quality of my courage. Ubunqobe sibindi. See my courage. See how courageous I am. See my quality. Ngibona ubunqobo bami. Thula ngasa-advise. Thula wazi ukuthi unguThixo bukela. Bukela. After that uzobona ukuthi akunamuntu onormal ongadlula. Phethe muphi umoya lo muntu. Ngoba thina abantu nakusona so siya give up. Some can even reject you. Abanye bangakulahla Yet there's nokulahla. an everlasting weight of glory on you. Kanti kunesisindo Because of senkazimulo things that you went through. ngenxa yezinto Because of the afflictions and the tests. ngenxa yale ivivinyo Some can evulekile. say in their heart, no. Abanye bangathi enhlizweni zabo. Lo mzalwana ngisenza? Yeah, no, we can't associate with him any Bakwazi ukuzihlanganisa. doing it purposely. Anymore. I'm doing it purposely. You see, God will make you hear things that people speak in their bedrooms. uNkulunkulu Continue uzokwenza with ukuthi uzwe izinto abantu abazikhuluma emagumbini wabo. that. Let's go. Achieving for us an everlasting weight of glory beyond all measure. Beyond all measure. So the measure of your affliction, it cannot destroy you because you are beyond all measure. Ngoba ungaphezulu kwako What God konke. has placed in you is beyond all measure. Lokhu uNkulunkulu akubekile No amount of affliction can destroy you. Akukho nje inani. No amount of troubles can destroy you. Azikho inkinga You are beyond ezingakubhisa. all measure. So The ngaphezulu spirit kwako without konke. measure. Umoya onganawo umkhawulo. The spirit without Umoya measure. onganakulinganiswa. Let's go. Beyond all measure, excessively surpassing all comparison.
comparisons. Indlula konke ukufanisa kumeans angeke uyicompare na next. Angeke into odlule kiyo umunye umuntu athi nobani bani shoot la odlula khona wena compare nevictory yomunye umuntu azange baphase bona. Hey kabanga udlule inkingeni ezingacompare nezabanye because bona azange baphase. Chop. Hey inkinga esingafaniswa nozamakhelwane. Oh, noma bathi bayicabanga umakhelwane azange aphasa, azange afike, azange adlule. But hayi umakhelwane yambamba mara yambulala. Ayifaniswa. Ayifaniswa. Bamqoshe emsebenzini umakhelwane, hey wayekala nomzalwane, wena samile. Ayifaniswa neomunye umuntu. You get it? No comparison. Kufaniswa nalutho. If people still compare your situations Uma ngabe abantu basakhona ukuqhathanisa with their own izimo zabo situations, nezimo zabo. it means you didn't reach that level Kusho ukuthi awusengafiki kulelo zinga. where the overweighing of glory rests upon you. Lapho khona isindo senkazimulo sihlala ngaphezulu kwakho. Huh? Imagine umakhelwane athi, "Hey, unemployment engishayela uthi mina yazi ngathi ngeza more." Hey, the more ngiba unemployed ngathi ngithanda kakhulu. Ay ngathi ngithanda kakhulu. Ngibona ngathi nalomsebenzi uzongidisturb. Yayiva manje, ayicompareki manje. Ngathi the more ngingasebenzi ngathi the more ngingenelela kuNkulunkulu. Mara abazalwane abayifunde. Let's go. Instead yobalabala njengalaba bayi, now you begin to compare. There's a comparison. Sekunokufaniswa. Hayi nathi nami ngisebenzi yazi. Kunzima naye, kunzima. Nothing different comes from your mouth. Akukho okuhlukile kuphuma emlomeni. Iyafana neyabanye abantu. Mara utona ukhoza ini uNkulunkulu ohlukile. Let's go. Excessively surpassing all comparisons and all calculations. A vast and transcendent glory and blessedness never to cease. Never to cease. Ngeke lize liphele. I stop. I compare, I calculate, I stop. It means it continues. Futhi yaqhubeka. The glory continues to overflow. There's no time when the glory is taken away. There's no time when the Holy Spirit is gone. Asikho isikhathi la umoya ongcwele songasekho khona kodwa uyaphuphuma. It overflows. It goes on. Because of you are courageous. Ngoba wena speed. You refuse to be discouraged. Uyala ukuthi udumale. You refuse to be compared with others. Uyala ukuthi ufaniswe nabanye. Because when ufaniswa noNkulunkulu kuphela. Awufaniswa nabanye. Hayi ubani yazi kwenzeka so maqeda lapho kwenzeka so kake. Hayi wenzeka so ibusiness yakhe yenzeka so naye. Omunye naye wafa so ungangifanisi nabanye. Don't compare me. Angifanisi nabanye. I know who I am. Ngiyazazi ukuthi I am what God says I am. ngilokho uNkulunkulu I can do what God says I can do. I can pass through what God pass through. ngodlula kulokho uNkulunkulu athi ngidlula kiko. There's no fire strong enough to destroy me. Awukho umlilo onamandla ukuthi angiphuphisa. Don't compare me. Angifanisi. The problem is people like comparison. Inkinga ukuthi abantu bathanda ukufaniswa. Don't compare. There are things that are uncomparable. You Kunezinto can't compare them. ezingafaniseki awukwazi They are ukuzifanisa unique. lezinye. Zihlukile. They are unique. Zihlukile. Asifani zabanye abantu. Uyibhekile so uyayibona ukuthi le unique. Now you want to compare. Ufuna ukufanisa. Sitting in your bedroom you're comparing. Hlele ekamereni lakho uyafanisa uyaqhathanisa. Khuluma. Not being aware. Nanaki. Was not my spirit with you. Ukuthi umoya wami ungekho nawe na. Was not my spirit with you. Umoya wami ungekho nawe na. It made me aware. Let's go. A vast and transcendent glory and blessedness never to cease. Never to cease. Ayi. It means noma bakwenzani bakufaka emlilweni bayake angeke kustope. Kuyaqhubeka akustopi. Kuyaqhubeka bakhuluma amanga bayakuzonda bayakheba yo overflowing. Aphuphu. Bakwenza ube worse. Bakwenza ube worse. There are people you will cease to trouble them. Ugcina uthi asilekelele lo muntu.
ngathi the more simenza so uba worse. So ngcono sithuleni. Akacompare nalabo abanye sabawisa ngeinkulumo. Hey, the more sikhuluma uba worse. The yandlulela more simplothela sibona umhlolo worse. wenza okungaphezulu No comparison. kufaniseki Repeat it. Let them get it. People like to compare. abantu bathanda We are not the ukuqhathanisa same. asifani God has not anointed us the same. unkulunkulu I'm akasigcobanga not the same person no mazi yowawa. I'm not the person. angisiyo loyo God anoints us differently. unkulunkulu usigcoba ngendlela ehlukile No wawiswa ilento mina ngeke ngingwithi. Mina mhlambe ngawiswa kunye ngawiswa ngomunye. Asifani. Asifani. We're not the same. asifani Let's go. Achieving for us an everlasting weight of glory beyond all measure, excessively surpassing all comparisons. All comparisons. No matter how they try to compare your situation with Noma other ngabe people's, angazama ukufanisa it's kangakanani surpassing. isimo sakho It can't be nesabanye. compared. sakho sona sifaniseki Let's go. Excessively surpassing all comparisons and all calculations. And all calculations. nako konke ukubala Who can calculate the wind? ngibani ongabala No one umoya? knows where the wind comes from. Akekho No one wazi knows ukuthi where the umoya wind uyaphi. is going. Akakho You are wazi born ukuthi of the umoya Holy uyaphi. Spirit. Uzalwe You cannot be ngomoya calculated. oyingcwele. Awubali. Meaning what you go through cannot be compared to a spiritless person. nomuntu onganamoya They cannot compare spiritless person. awukwazi ukufanisa With a umuntu spiritual onganamoya person. nomuntu akamoya It's impossible. Akwenzeki. We are going to experience everything that is common to men. siyobhekana nayo yonke But into some are ejwayelekile spiritless, some are Kodwa spiritual. abanye abanamoya, So we are abanye not abanamoya. compared to those who are unspiritual. asifaniswa nalabo abanye Some are bakumoya. spiritual, some are abanye bakumoya unspiritual. abanye abanawo umoya We cannot be compared. asikwazi ukuthi sifaniswe Though ithi siyondlula ey'ntweni wonke umuntu adlula kize emhlabeni but asifani. Asifani. Some are born of a woman abanye bazelwe and men. ngowesifazane Some are ngomuntu. born of the Holy Spirit. abanye bazelwe They are the ngomoya. sons of God. bangamadodana So they might experience what human beings experience. bangabhekana naloko But the way out is not the same. kodwa indlela yokuphuma The way ifana. they conquer is not the same. indlela banqoba ngayo ayifani Some can go to physical courts, abanye bangaya but some go to spiritual courts where they judge matters on earth. mabahlulela udaba ezisemhlabeni Some are in spiritual courts abanye basemakhotho wakamoya where true judgment is released. lapho khona ukwehlulela kweqiniso And kukhulunywa how khona. do you know if their judgment is from God? wazi kanjani uma The ngabe ukwehluleka kwabo kuya unceasing kuNkulunkulu glory.